Imikhankaso yezokuphepha emgwaqeni ngesikhathi samaholiday ePhasika KwaZulu-Natal izogxila kakhulu ekuqwashiseni abashayeli ngezokuphepha nokusetshenziswa budedengu botshwala. Umnyango wezokuthutha uxwayisa abashayeli abephule imithetho yomgwaqo ngokuthi bazoyikhotha imbenge yomile. IPhasika laKwaZulu-Natal sifuna wazi mongena khona lifakwa libuye nesaphula umthetho. Siqale ekseni ngo-6 o'clock esenza izivimba mgwaqo. Sithola ukuthi kunabantu othola ukuthi bayakwazi ukuyigada imithetho yemgwaqo kodwa sisithola isibhamu esingekho emthethweni. Amaphoyisa ayiprocess enjalo saphinde sayithola nemoto othola ukuthi imoto entshontshiwe ngoba sisebenzisa lento ekuthiwa isangoma. So cabanga lo hlelo siyaliqhubeka kodwa ke sekubona baningi abantu asebazi ukuthi emgwaqweni umgwaqo uyahlonishwa isimo sethu uyawudrive imoto yakho wedwa lokho kwenza ukuthi sibe kahle. Inhlangano yamabandla ezenkolo ithi isebenzisana nomnyango wezokuthutha esifundazweni uqinisekisa ukuthi-ke sesimene esifanele yini sokuba semgwaqeni izimoto ezithutha abantu abayezinkonzweni zePhasika. So into esiyenzile ukucela ukuthi o-transport organizers from emasontweni bathinte umnyango basho ukuthi thina njengebandla elithile sizobe sihlangene endaweni ethile ukwenzela ukuthi laba bamaphoyisa bezokwazi to concentrate their attention there futhi ke babasize because thotha abanye bahamba with volumes of transport. Njengoba lesifundazwe silindele izinkumbi zabantu abazovakasha ngesikhathi samaholiday ePhasika nokuba matasa kwemigwaqo, uhulumeni wesifundazwe utshale amaphoyisa ngaphezulu kwamakhulu ayisishiyagalolunye ukuqinisekisa ukuphepha emgwaqeni.